Asibheke enkosini, uNkulunkulu wokhokho wethu, uNkulunkulu wamakhosi ezizwe zonke. Baba, sihlala phambi kwakho sizobonga zonke izinto ozenzela zona nsuku zonke. Sibonga ukulala siphila waphinde sivusa umphefumulo sahlangene nenyama. Sibonga nokuzivikela izingozi zomgwaqo sasafika lapha siphephile. Sicela nabasendleleni nabo babavikele bagcine nabo befikile. Noma sizoni, sicela Baba ungasukithi. Hlala nathi ngey'khathi zonke. Usifundise ukukholwa. Siphe namandla okubhekana nayo yonke into abamadimoni. Senze singalingwa into zomhlaba ey'philayo. Usichithe izitha zobuNazaretha. Kuthi sekugcwala umhlaba. Siphe inhlansi esisendele ibusiso. Bese uphilisa bonke abagulayo manje naphakade. Amen. Uyazona umbani uyaxhopha. Lukalwa ebhule esigodlweni enyokeni. Khona indlovu egxobe yagxamala sematabeni khona sebazama amagqumeni asohlange kwadilika umthangala emtshembeni kwamakhelwane ziyobathela ngothule zonyazi zibhekela amabheka bezayo eyozobuyela ngomgodi kubaleza amaphewula ezandizele ecilongweni cishe iciphisa ubuka kwabuyela nakwamkhabela kwaviva utsotsi kwaviva usomatekisi eyifake indlu kwenye indlu ndaba zenzeke e-ICC International Convention Center bathatha unyazi professor waprofessor bavuma bonke abantu ngokuhlipha usibakhongolose sawona umntaka wethatha isulu owaqhamuka seqhuba imqekethole wazinsuku zemazulwini noRamaphosa sawona setheleke ngibisila uyizilongene emajuba college kwamhlophe stadium awulandela kodwa webantu baseNewcastle ilele ikatabuli bathemba but isinyoka emfuleni legama likashembe usuthi uzopheka phezulu zinkanyamba zayiphilelengakanizothela amacala nasemabili izwi lenquthu uze ziphikelele kwahlaza kazinto ahlamba isoyi waze wageleza kushikubasi wakhuluma ngamadolo ufundisa umculo wathi ingcwele nyaziphezulu qulusa namaqulusi wabonela ngesithabathaba somuzi emathafeni asemondlo wayisethandanani wagijima somfishane ukubona yabose wayekhuzela amaqulusi emhleni bamanazaretha Yasophokolo zibo masithela ngokumfika ikhaya lethu wena masozi namathonga esukuma ngamnyama ikhwalithi esimenyiwe kwakuyazi abasolutho olubahlikihliki wathi kuzisoyile emlindweni nasehlala nkosibana ngoma wayazi into yabahomfoka buthelezela intantonga osesekamisizokoma ipulpiti okamisizokoma ipulpiti siyelele womaphekula ukuze zimgoqile South Africa kwaZulu Natal selivale lehlahla otherwise izoyikhotha imbenge yomina yikuyousubona ebheke eDamaseko wayekane sisale njengani oshembe basemhlabeni bayogcina ngokuya eCape Town nasePinetown uyezibuye eCape Town wasuka isifihlakazana esikebheni uyeziphilela Robben Island nosukuma ngenyawo sajamba isikhishikazana wathi bayiphi abantu ngoba noJesu Kristu wazi into efanayo ehamba nabafundi bakhe umkhulule ngosekwambothe ematilongweni wathi unyazi siyohlangana eKhenani yaphuma ejele eqonde eKhenani inkosi yakwambotho yasidela isigodlo sakwena sadini wayiza amahelikopta eKhenani wathi sebezinto bandiza amalulwane ushewa bomshalinde shela bomthetho elivela unyazi ukhomanda emazulwini izinto sezomfundisi ushozi wasemagangeni hayiphuma mgqudla ngasibomvu wathi unyazi lwaphuma laqelele emaboneni asemzobusha abantu balindele isibusiso inkosi avela hlamba ikhorasi ethi ziyamazi umelusi bonke abasongela inkosi unyazi lwezulu baphelele amandla engatuthu abayise babona kuba bekhashela amaxoka ekanti zethu endawo mhlawumbe intamane thina sibe sihle ikhuluphele ehleni bamanazaretha ngoba abantu lokhu bethi alusi bethi alusi kanti.